Bazalwane ngizobonga nami kule ndawo. Ngafika kule ndawo ngihlupheka ngixakekile nginenkinga. Isimo sasekhaya sasithanda ukuba nzima. Kodwa ngilokhu ngicothozile nje la kule ndawo sesiside isikhathi ngifikile kona kule ndawo. Ukuqala kwami nje ukwenza izinto. Qala ubaba wangilekelela waphakamisela ibhizinisi lami. Namhlanje ngilakhe ngeblocks sekuyisitolo esikhulu. Wadlula lapho ekhaya ngangingabiyile ngoba ngangikade ngixakekile isimo sinzima. Namhlanje ngibeye ngocingo olude olungakaya kade ngafaka isango elinamasondo. Kulonyaka kade ngakha indlu ewu6 room yeblocks ngiqedile namhlanje. Ngizophakamisa ukubonga okukhulu. Bengigula nje ngaphathwa ingalo kwangathi kwehla ngohlangothi kodwa kwadla ngokwenyuka kuzikhanda ngaze ngavaleka amadlebe ngangasezwe emadlebeni yayizeza inkonzo la kodwa ngabona ngathi ithatha kude ngoba ngangasalala ebusuku ngingakwazi ukulala nangohlangothi ngahlangabeza ubaba uNdlovu emzimkhulu ngathola ukusizakala ngabuya sengizwa kancane emadlebeni kodwa kusho ukuthi iproduct ngoba imali ngangenayo kahle ngangiyithengile yasheshe yaphela ngeva kuthiwa kune office eMaritzburg ngaya kulona ngathola usawoti ngawusebenzisa njengoba beshilo avuleka amadlebe eclinic base benginike amaphilisi okuvula imithambo ngendlela engangiyiyona namehlo sefiphele kodwa ngiye ngasizakala ke le ikhaya ngabuya ngeza la kunobaba uNdlovu wangibeka isandla ngahamba sengisindile ngalelo langa ke sengila ngezwe mama bowuphethwe yini kodwa mama ngangiphethwe ingalo baba uNdlovu nyuka ngekhanda ngaze ngavaleka amadlebe indaba yayihleli nje la ekhanda ingalo kwaba ingalo nje ngingasakwazi ukulala ngalo hlangothi ngingasasebenzi kahle uhlangothi ngavaleka amadlebe into eyingihlupha kakhulu enhlizweni yami ukungezwa kade ngizwa ngithene sengifika ke sengibuya emzimkhulu ngezwe kancane kwangaphelela ngaye eMaritzburg office ngathola usawoti ngawusebenzisa ngase ngizwe ubaba uNdlovela ngiyakhumbula ukuthi ngangihleli mala ngaphambili ngingayiphethe mina induku wangibeka isandla ngahamba sengizwa lokulasuka lapho nje ikhanda ngasinda nje okunanamhlanje ungathi wakuthatha wakususa ngizobonga kubaba uNdlovu ngicela kusho kubo bonke ababukele emakhaya ukuthi nangu mama bekaphathwa ikhanda naqeda kuphathwa ikhanda bese kuvaleka indlebe uthi into ebemhlupha kakhulu ikhanda nalendlebe beyingezwe ngoba akazalwanga angezwe so iyona into bemhlupha kakhulu babukele emakhaya ngithi njalo ngamasonto every Sunday 10 o'clock ngicela uphuthumuze kimi eThekwini mina ngiyayazi lento abayifake kwana izokhishwa yini mina ngiyayazi lento abakwenze yona unabantu abahleka nawo abakuthandi labo bantu futhi wena uvalwe yibona labantu abaduze nawo nalokugula oqabanga ukuthi ugula kona ukugula izinto eziphekwe ngabantu ngizakubeka nasi isandla ngesonto 10 o'clock eThekwini ungaduki uye kule ndawo yakudala yakuWest Street asekho sesingapha ngasemarket kuthiwa u39 Gale Street nawufika lapho ke ubobheka ke nawufikele nje kwaToyota uboqala ukubuza ukuthi ubaba uNdlovu utholakala ngakuphi kula uzosithola khona every Sunday ngibeka abantu izandla ngicela uphuthume uze nangu umama uyayibongela wabeka izandla uthi baba uNdlovu ngathi lento wayikhipha wayithwala wayilahlela eqeleni ngicela ukukhipha nalento oyithwele emahlombe ngicela ukukhipha nalento oyithwele ekhanda ngicela ukukhipha nalento oyithwele eqolo every Sunday phuthuma uze kimi nginabantu abafika ngomgqibelo balalela lapha esontweni omunye ubaba wayesuka eMsinga wafika ngaloSibili ngikhuluma nani babukeli engakwazi ukuhamba ezele inkonzo angesonto walala esontweni eholweni ngaloSibili nangaloSithathu waze ngayofika mina ngesonto ngikwalala nonkosikazi wakhe eholweni angakwazi ukuhamba unyawo lushwapeni elifika la ehamba ngesihlalo kanje wathi efika ngesonto ngafike ngamkhipha lento beyile enyaweni
futhi uNkulunkulu wamenzela izinto ezimbili, waqhaqeka wahamba waphinde wathola nomsebenzi, usebenza kamasipala. Ngithi kini babukeli lapha emakhaya, 10 o'clock leli sonto lona leli esiya kulona, 10 o'clock leli sonto lona leli esiya kulona, ngilindele ukukhipha lento abathwese wena. God bless you. uNkulunkulu akubusise mama. Ngiyabonga baba. Amen. Nginobufakazi besibili Yes. obufishane ungebude. Ngithe ngithi ngothenga uSouth eMaritzburg office. Ngithene ngithi ngijomba umnyango kwanento ethi angibuyele ngaphakathi ikhalenda ngilishiyelana. Ngayilalela lento. Ngabuya ngalithatha leli khalenda. Imali noma ngangishoda kodwa nje ngalithatha. Kube yinsuku ezintathu ngifikile nalo ekhaya. Umuntu obegange ekhaya samfica emile esangweni ekseni. Kwakusengividi ngingakabonakali. Awuphinde mama, wafiqani? Safica umuntu obegange ekhaya ebusuku. Samfica esangweni ekseni ngicabanga ukuthi wakula ko past 4 nje ungakamboni kahle umuntu ozayo ukuthi ubani. Yeah. Kodwa emile la singena khona esangweni enganyakaze engakhulumi kwaze kwashaya past 5. Nanisebenzise ini mama? Ngangithenga ikhalende baba. Wawuthenga ikhalenda. Yeah. Ake ngibakhumbuzeke ngoba njengoba mina ngisebenza nabantu abadala ke ngiyayazi inkinga. Nansi le calendar nithi amen. Engithi le calendar lena kumele ibe khona ekhaya. Uvimba zonke izinto. Ithi le calendar Jehova ilwa nabalwana nami. Amen. Ningakhohlwa sinawo ama-office, hambani oyilanda le calendar ema-office. Ngisho nini abantu balaphana e-Free State, ngisho nini abantu balaphana e-North West, e-Rustenburg, hambani oyilanda le calendar. Ngisho nini abantu balaphana laphayana eMafikeng, hambani oyilanda le calendar. Kakhulu bantu base-Klerksdorp, i-office le lishiftile lusendaweni enje, fonelani call center baniphi direction, gijima uyolanda le calendar. Laba thakata bafike banyathele egqekeni kwakho uyobabamba ekseni. Laba thakata bafike bagubhela imithi lapha egqekeni kwakho ngeke baphinde bangene kulela khaya. Landa nansi calendar ethi Jehova yenza njani yilwa nabenza njani nabalwa nami. God bless you. Yebo. Siyabonga mama. Sinokuthula ke emndenini wethu akusekho nokuxabana. Sekunokuthula mama. Amen baba. Beqhatshwana lapha ekhaya. Besingangenelani baba. Beningangenelanga. Mshayeleni isandla bazalwane.